sila ka A kunenkinga lana indlu kagogo yabhoboka ibhobozwa yini udonga olusuka kamakhelwane zimvula ke ezanetha sagcina zenza wonke lo monakalo. So nginomfowethu la engicabanga ukuthi indodana kagogo angithi yebo indodana kagogo engifuna isichazele ukuthi lo donga kahle kahle belikuphi njoba ngifuna ukukukhombisa ukuthi belikuphi ngiphinde ngikukhombisa ukuthi selukuphi lo donga lefike ladala muphi umonakalo futhi mfowethu lalukuphi udonga mfowethu laliqala khona la ya okay kusho ukuthi ngokunetha kwemvula ke waqhamuka amanzi ngala ngenhla aphusha lonke ludonga lo laze layofika lapha ezantsi lehla laze asihambe ufuna abantu bayibona lento esikhuluma ngayo ukuthi masithi lehla leza la yebo udonga lo ebelikade libiye umuzwa lekhaya kade libiye kamakhelwane belibiye kamakhelwane lakhiwa umakhelwane yebo okay lasuka lezana uma kwalo ke laqhuma lasuka lapha laze lazofika la lafika la melifika la kwase kwenzeka lo monakalo le yebo nenhlabathi ke yonke le mana ke ukubhoboka kwalendlu kungenela nangaphakathi yebo kungenela nangaphakathi ikamero lokabalile ikamero lagogo le uma wakho okusho usimelele kungena umoya la ikamerweni kusho ukuthi asakwazi phela ukuthi angalala ngoba ubhoboke kanje sekufanele azazi la kwenye indawo mbukeli kukhona kube kuyifriji kwabekwa ilokhuzane ngale etafula le ndawo ebangaphezulu etafula ukwenzela ukuthi okungenani ngingasali phela sengena amanzi but isimo asikho right la ayisokusho ungasondela weqhawe ngiyafisa ukuthi abantu beyibone lento engikhuluma ngayo ukuthi mangithi kubhobokile udonga libhoboke kanjani endaweni enekhansela endaweni enomphakathi wethu ifriji lalimila ifriji ukuthi lento mayishaya yashaya yalishiya la kushaya ze wangena itini ngaphakathi okusho ukuthi kwayiyona yayiya khona la lendlu ke wembukeli njoba icrackile la nangala kule side elingala futhi icrackile ngala kule side elingapha icrackile nakhona okusho ukuthi lendlu into engawa noma inini mangenzeka nje kube khona into ezangamandla ingawa lelokhuzana ingawa lendlu okunye bafo ngifuna uphinde ukhombe la umonakalo wenzekile la ukuthi mengabe bekade kune bathroom ngaphakathi kwenzakalani kwibathroom elingaphakathi uma kuukuthi kunje kusho ukuthi la nasebantwini abageza izandla ngaphandle ngendlela eyagcwala ngayo yaze yavala ngisho idrain la okay kusho ukuthi njengoba ivala idrain ngicabanga ukuthi namapipe avela ngaphakathi obviously okusho ukuthi ngicela uvula amanzi lapha bafuna ngicela uvula amanzi la ngifuna umuntu abone ukuthi makuvulwa amanzi ayapi okay okusho ukuthi lamanzi azophelela lapha nje ubuwavulile aphelela khona la kusho ukuthi la ngagcine kwakhekile ngisho idamu makwenzeka kusho ukuthi agcine sehamba ngelokhuzana aze uphuma le ngizwa kuthiwa nalibikela ikhansela yebo salibikela ikhansela okay esikhathini esinganani shuthe waba mhlawumbe njengamanje nje sekunesikhathi singakanani nalibikela ngiyacabanga ukuthi inyanga eziwu2 manje namasonto mhlamba amabili noma amathathu weza futhi ngiyathanda ukuba responsible kwakhe weza wazochecka weza wazochecka into enhle leyo emva kokuchecka wabona wagcina ethi uzofonela abantu bako disaster bani ngokuhlukana kwabo indlu iyoba kuyena ukuthi uyena ungasakwazi ukuthola abantu abangakha kodwa yena ufisa ukuthi kutholakala abantu baka disaster abazokwazi ukuqoqa lo doti manje ngikhuluma naye manje uthini hayi mebekhuluma naye manje ukaningana akazazi uthi la ngazi ukuthi ngaba abanye abaqoqa inhlabathi oba futhi yini efanele niqoqe noma ke ilapho kwesingazi noma kufaka kube kuthina noma kube kumakhelwane yini abangase bakwazi ukwenza lonto lapho inkinga futhi ukuthi inkinga ye disaster ukuthi inhlabathi inkinga ye disaster phela usuke ngekho umuntu onecala uyabo into ezenzakalelayo uyabo kumosheke ngendlela kumosheka ngayo njengoba nabo bechaza nabo ukuthi
Futhi awukwazi ukuqabana namuntu shem into esuke izenzekele. Yebo. Uyabo? Yeah. Kodwa thina into esiyigqugquzela kakhulu ile ukuthi uma kuwukuthi ikhansela ikhona indlela elingasiza ngayo sicela ukuthi likwazi ukuthi lisondele lizosiza. Kunomuntu omdala ohlala la ngaphakathi naye sesike sakhuluma naye. Alright. Ake sime kanjalo nje okwamanje. Njoba ngichaza ukuthi kwakunendlu la yaphutha omdala yayiko leyo daka. So ngathenga ama blocks ngabeka la ngoba ngifuna ukuyisa yona mase ngaya. So kunodongo lalisanda kwakhiwa la emakhelwane. Ngaleso sikhathi ke kunetha ngo2022 imvula zango 2022. Ngaleso sikhathi kunetha kwadilika lolu donga lashaya lendlu kwafa ama blocks lana. Yaphela nje indaba sithi siyazama ukukhuluma nomama lo walana ngibotha yasizwana shiye phansi bese sizama lengqondo ke le ukuthi fa ukhulume nekhansela masikhuluma nekhansela lasitshela ukuthi hayi alikwazi ukuthi alingene abangeneli ngaphakathi bona so sashiya kanjalo njengoba ke nje ithi ngisazozama ama blocks ngiphinde ngakhe futhi lana manje kwase kubuya loluko lesibili udonga Olwesibili. Mana balungisa loluya. Baphinde bavusa baqala phansi bavusa udongo. Okay. Sebelivusela emuva. Selibuya isibili manje. Isibili manje. So nje nalapho siyabona ukuthi ngoba umasipala uke wafika ke kulo monakalo lo. Ngezwe ngabafethu ukuthi ufikile wachaza wasayini wathi uzothumela abantu bezoklina ke since ke cabanga ukuthi mhlawumbe 2-3 months abakazi basho nje solo lutho nje after ukuthi bagcina ngokuthi bazothumela abantu abazosebenza ngeke ku-wrong man ku-wrong angazi kodwa makuwukuthi mhlawumbe ikhansela liyayibuka lento ngoba sifuna ukuze silimenishine mhlawumbe no asiqondile ukuzolimaza igama lalo siyazi ukufika kwakho la khansela wenza umsebenzi omkhulu kakhulu kuba responsible lokho for abantu bakho but mase uthembisile phela zama indlela ukuthi nawo kube khona indlela owenza ngayo ukuthi bakwazi ukuthi basizakala ngoba kunesiqiniseko ukuthi kube kuthiwa izinsuku zokhetho lezi ngabe seyilungile lento le so indlela enisebenza ngayo ngeinsuku zokhetho sebenzani ngayo futhi noma ngaselona ukhetho ukwenza ukuthi makufika izinsuku zokhetho abantu bezokukhumbula ukuthi lo muntu lo ke wasimela kunzima uyabo ngoba manje abantu bazogcina bedinwa uzothi uyafika ngeinsuku zokhetho ukuthi hey siyeke wasiyeka wena sikufuna sesifuna omunye uyabo umsebenzi wenu uyingcuphe njengalo ndlela ngoba nisebenza ngabantu ibona futhi abanibekayo ibona futhi abanidilizayo so zama indlela ukuthi mfowethu uma ukuthi khona indlela ongayenza uzama ukusondela la kukaba isibongo konje kukamzobe le ekhaya la kamzobe nje ka A cishe ikhumbula icase mawukuthi khona umuntu okamasipala mhlawumbe noma umuntu oka A kodwa onento ethinta indaba esondelene nekhansela akakhulume naye mhlawumbe ngabe umuntu osebenza ku community akakhulume nale khansela alicele ukuthi no akasondele lapha kamzobe lento seyize yahamba yazi yafika kwi-media kuziwe ngoba nakuzolinyazwa igama lakho uzwisise kahle lokho asilimaza igama lakho mfowethu kodwa siyacela ukuthi uzama indlela yokuthi uze kosiza mfethu la izinto eziningi azenzeki la indlu kagogo inenkinga lapha zama indlela bafuna ukuthi usondele ukwazi ukuthi uzolekelela lekhaya sabuzanga namagama abafowethu mina ngumthabeleni umthabeleni ubafo uSimphiwe nomthabeleni sila kamzobe ka A cishe khansela usakukhumbula la ngoba soke wafika siyacela bafo usondele uze kobalekelela ukhona nogogo ngiyafisa ukuthi sikhulume naye umbone ugogo mhlawumbe uzokhumbula nokukhula nje kwakhe ukuthi umuntu omdala kangaka angahlala endlini evalwe ngelokhuzana ngefridge ungasondela uyaphila ugogo bani isibongo sakhe ugogo uMampeka wakamsobe Mzobe la ekhaya gogo wawuphi kwenzeka sonke lesi sibhicongo esila sasenzeka kodwa la kuphela ingqondo ihambile manje wawukhona endlini ngangikhona usekamerweni lakho qala nje uchicha ngasho ngathi nawo amanzi aqhamuka washo ukuthi hayi cha ayageleza mpela nalamhlanje asasiyageleza asangena namanje ayageleza magneta nje usalokwazi maye magneta wenza njani ulala khona lapha kule yandlu engenamanzi noma uya kumove uye kwelinye ikamera siyamove yo
awuzikhulumele gogo ucela ikhansela ukuthi uyacela ukusizakala noma ngabe kungaselona ikhansela umuntu nje ongakwazi ukulekelela uzigugele bantu ziholela impesheni manje angithi hey mina ngifuna uzikhulumele uzicelele wena usizo gogo ungakhuluma nje bheka lapha naba abantu okhuluma nabo hey ngizoba phela ngive ngisihluleki kanjani angijwayelanga ngena endaweni yeah kodwa nami ngathwala izandla ekhanda sizohamba sibhekile uyabona ngempela kona kwakulala singahamba sibhekile hayi kwashuthi ke abantwana bahamba nofuna phela basitshela ukuthi bayasho abantwana ukuthi lagcina lifikile ikhansela lafika ikhansela ngilazobheka bakhuluma ukuthi nje namanje ngikhulumisa ukona ukugula mangabe ku right ngisuke mhlawumbe ngingekho na thathe lonto ngithetha ngibuye kodwa ngezwe ukuthi ikhansela lapha kodwa gogo khululeka ake ngeke sithembise okukhulu kodwa siyazi ukuthi la sithinte khona kuyaye abantu bafisa ukulekelela abasizi so njengamanje nje basifikile lekhaya sinethemba lokuthi khona umehluko ozokwenzeka sinethemba lokuthi futhi bakhona abantu inhlaka nje ezizothinteka mhlambe zize kolekelela usuke kule nkingo kuyona yebo siyabonga kakhulu gogo bonga mina abantu abanye yebo siyabonga nikhulu yebo lokho kubekezela kwenu kukhulu phambi kwaNkulunkulu isibusiso ke lesithini siyabonga kakhulu anguSimphiwe kaMzobe kwa-A ngicela ukusho inamba engingase mengithola umuntu ongasakwazi ukusiza engangithola kuyona 063 33 47 050 063 33 47 050